since wena bafuthe awunafihla ngithi kunganjani futhi ukuthi lento senze ibe fair yabo angithi uthe uyayithinta ifoni yakho uyayithinta wena nje sola kwathi inhloko akwazi ayithinta azange ngamthintela so into esiyenza manje mfethu so sathi ifoni yakho yabo siyibambele siyibhekele ukuthi wena ngabe awunayo imfihlo futhi yabo since unosisa ngaza ayibambe ngiyacabanga ukuthi uyajabula ngikujabulela because ngicabanga naye ukuthi ngakhona into akayifihlayo futhi if enqaba nayo shothi khona phela angifihlela mara if enganqabi nayo okay mento angibambele lapho uma uthi ukuthole usuka matric mina nawe ngithi yazi sineminyaka mingaki sithandana since ka grade 10 sithandana ukuthole nini lokho ukuthi wena uthanda abantu abadala because sineminyaka mina nawe sithandana why kade uthule nento enje What's good? What's happening? It's your boy Mcebisi Mabaso, aka I See the Sharpshooter, and I'm back again with another badass episode. Uyazi ke sokhipha imfihlo coming all the way from top of the trees. Uyangibamba mos. Sizokhipha imfihlo on our next episode. Angiyazi if you see me on your screen you're expecting ukuthi sizohlanganisa abantu we make love. No, I'm on another badass episode ke manje sizokhipha imfihlo zomjolo. You at home, stay tuned. Make sure you tune in. Ekusay kusazoshuba. Awuthi ngiqatha ke ngiyoba ama-guest ami lalela. Eish. Ulala. Bafu. Hamba njani? Khamba. Sisam. Ngaphila. Ngaphila nami. Ngicabanga ngipintshisa mhlambe lapha esente. Ngizoyichaza kahle ukuthi ngizeleni la. okay Sizophazamisa. Okay. Yeah. hlale khona lapha Senthabe. Utam. Success. Yeah. Naso. Uyangazi nje. Kwenzakalani? Babukele emakhaya. Back with another episode. Lana ke ngiphethe umjida wami lalona ngithe nje before sivule kahle le season. Awuthi ngilethe phela insizwa zasendlini uyangithola. Siqale endlini before size abangaphandle. Ngiphethe ubhuti wami la mntaka baba nosisi wami la ngizobayeka abayithule ukuthi bawoba amagama baqhamukaphi ukuze nani nibazi. Mina sengiyamazi. So ngeke ngisaka kakhulu ubhuti wami onkubuka lapha sicaba nje umchazele ukuthi ubani qhamukaphi. Yes. Oh, sanibonani. Igama lami ngimele kuhle isibongo ngakakhanyele. Ngisuka enquthu la ngisuka khona. Ngila eThekwini ngokuzofunda. Yebo, siyabonga. sanibonani igama lami ngunolwazi Chonco ngeqhamuka lena olundi omahlekehleke ngilana eThekwini ngokuzofunda ngiyabonga. Ngiyazi bafo bubuka expectile lento ngixolisa ukuniphazamisa because ngibone benikhozi. Yeah. Ngixolisa ukuniphazamisa bengiyazi ukuthi ungayilindele indaba yamakhamera wara but ngithe surprise. Naye ke surprise yami. Uhlelo lwethu lwanamhlanje lubizwa ukuthi sizokhipha izimfihlo. Ne? Niyajola ngithi. Yebo siyathandana. Okay. Mhlambe sicaba nje ngichazele bhuti ukuthi naqala ukujola nini. Oh, uqala ukuthandana. Ngasho ukuthi ngangifunda grade 10. Okay. Ngafunda grade 10 sadibana kulento le ama cultural events eyenziwe esikoleni. So sadibana lapho into engisayiphusha ngoba sesela eThekwini. So relationship ende kahle. Hayi ende kakhulu. So during the relationship mhlambe akazi ukuthi mhlambe nixabane noma nithi nithatha i-break or something like that ezokwenza ukuthi i-relationship mhlambe collapse something like that because vele siyazi ukuthi i-relationship ne-relationship iney'ngqinamba zakhona yabo. So ayikho mhlambe into yafika kule to an extent ukuthi niyahlukana. Kuke kufike lapho ngoba phela uma nithandana ukuthi kuhlezi kunenkinga zakhona vele nixabane but thina sathatha isinqumo sokuthi njengoba ngikhuluma nje uMelo wabeka ukuthi okay uma sixabana akuze kufike kuthini sesiyahlukana kuba yilokho khelizisana nje ngisho ukuthi mhlawumbe aliphela usuku sixabene singaxabana but uyabuya kumina noma mina ngibuye kena ngixolise ngilibone iphutha lami siqhubeke futhi nokudlelwana kwethu. Okay. Into kanjalo. Kunjalo nakwena bhuti vele. Yebo kunjalo bhuti. Nanokuthi umthetho engawufaki ukuhlahla ukuthi angithanda ukuthi silale siqabene ngaso ke isikhathi uma bekunenkinga ekhona ngithanda ukuthi si prioritize communication. Yebo.
sixoxisane sikolelane silungisane kahle sibelane because communication is key man. bokhona kunjalo Yes. Abudlelwane benu buhle kakhulu. It seems like it goes way nisa ngama teenage. Sithini ku-cultural uba wesina mhlambe wena wawusina noma kwenzalani? Ku-cultural ngisho ngithi ngangiyosina indlamu. Ku-cultural so sasikade sisuka enquthu sihamba sihamba indawo sasohlaba na Great Town. Yebo la safika khona ngahlangana ke. Nentokazi. Kasakuveza ukuthi nami ngangisina wangibona kanjani proba obvious ngibona nami ngangisina lapha. Okay. Kanjalo. Wasihambisa uthi wathi hayi nayo intokazi. Hayi phela angeje phela. Yeah. Asebenzisa nje amagama. Yebo. Bafo. Hey ufihlile. Nifihlile kahle. Singasho kanjalo. Anifihlile? Anifihlile? Hayi lutho. Ayikho into efihlele yena. Ayikho into efihlele yena. Ayikho. Oh, uyanani? Usanani? Njengoba nazi ke bafethu ukuthi bafu sis. Yebo. Lama camera lawa isho washuthayo ukuthi sizokhipha izimfihlo zomjovo. Ne? So ukubuza kwami mina, is there anything you're hiding from her? Hayi. Ayikho into engifihlele. Ayikho into engifihlele yona. Is there anything you're hiding from him? Akukho ngifihlela khona. Serious? No, akukho. So nje kule relationship nje azikho imfihlo kahle. Azikho imfihlo. Hayi azikho akukho ngimfihlela khona ngoba even ishifoni yami uyayithinta nedike yakhe angiyithinteki because yena umfana unokuthi vele wabantu besilisa amafoni abawathinte but mina yami akukho akangakwazi ngami ayikho nje imfihlo angathi akayazi yena ngami. Oh, kuleyo ukuthi amafoni awathinta. Ufila kanjani ngalokho? Like wena akazi kufika itotho ukuthi ish wathi ngiyithinte le phone. Nakaze kwafika lapho ngiyamthemba uMelo ngiyamthemba kakhulu akaze kufike kuthiwa sekutheni mhlambe ngifuna uyabo kusesha ifoni yakhe indlela enza ngayo kumina vele kwenza ukuthi ngimethemba yikho ngithi ayikho imfihla nginayo naye ngicabanga ukuthi kunemfihla angangifihla la ngamcabangela sazi phela sizozwa ngayo bafuna unayo imfihla hayi lutho kodwa amanginayo imfihla uyayithinta ifoni yasisi yebo ifoni kasisi ngiyayithinta ayikho mhlambe into ayikho something ayilutho ayikho mhlambe ngabe ngidlala ngayo ngabe udlala ngayo unolwazi ngathi uyintokazi ayiphethe kahle. Okay. On a scale of 1 to 100, so how loyal are you again? 100s. 100s? Good. Ngakutshela futhi naye. Nangilalela, ngifuna ukuzwa ngayo. Good. On a scale of 1 to 100, umthamba kangakanani sisi? Hayi khona ngiyamthemba. Kangakanani? Ngiyabheja ngayo. Ngiyabheja ngayo. Straight win. Straight win bro. Now. Okay. Spain. Hayi Spain. Hayi ngeke ngithamba kulomjolo. Hayi siyathembana. Hayibo. Serious? Hayi ngempela siyathembana. Bafayekho imfihlo futhi ukumtshela yona. Okwayigqiba nje. Ayikho bro. Na waqala ubheka le. Ayikho. Subheka izinyoni manje. Hayi lutho ukuqalaza. Ayikho. You sure? Be honest because manje uhlelo lolo usizokhipha imfihlo. Isizathu sokusenze lokhu it's not like just for fun or something. Relationship no relationship if you have a secret trust me angeke isebenze. So it's either you are keeping imfihlo manje bonakala ukuthi after that imfihlo usuyikhiphile how do we move on in life? Otherwise relationship enama secrets siswami utwami relationship enemfihlo ayisipani. Khona leyo guilt okushaya ngaphakathi. Nawu ukhona. Akuthi uthe awunalutho. Hayi nalutho. Mara. Inhliziyo iyazi yona. Uzongangitshela ngomlomo kodwa inhliziyo iyazi. But like I said, sizokhipha imfihlo la. Sizokusiza, sizonisiza kahle kahle ukuthi whatever that you think you hiding from your partner. It's not like uzomhlambi ngoba uyifihla izosiza relationship. Because once iyaphuma, sooner or later, it better come out sooner. Ukuze izinto ifixeke then later. So ukuthi labo senishadile kanti imfihlo wasuka nayo le kwi-cultural event. Uzoyiletha emshadweni. Why ngaphumi manje lemfihlo lena sibone ukuthi si resolve kanjani issue. Siyaqhubeka nale mfihlo noma siyaqhubeka isiphumile and then si resolve inkinga. Good.
since wena bafuthe awunamfihla ngithi kunganjani mfethu ukuthi lento senze ibe fair yabo angithi uthe uyayithinta ifoni yakho uyayithinta wena nje soloko kwathi inhloko akazi wayithinta azange ngamthintela so into esizoyenza manje mfethu sizathatha ifoni yakho yabo siyibambele siyibhekele ukuthi wena ngabe awunayo imfihlo mfethu yabo since unositha ngaza ayibambe ngiyacabanga ukuthi uyajabula ngakujabulela because angicabangi naye ukuthi ngakhona into akayifihlayo futhi if enqaba nayo shothi khona phela angifihlela mara if enganqabi nayo hayi sicaba nje ngiyibekela lo uthi ubhuti wami uyaphambuka nomthetho. Hayi shiya ngizothintwa yimina angithi wena wathi ifoni ayithinta umuntu esimanga ifoni yakho akulungile hayi lo uthi hayi left ithintwa yimina izobanjwe yimina la kuvumbu hayi kefihlo vele hayi cha kodwa ifoni umthetho awuvumi cha melo angithi ayikho imfihlo nami mnikaze phela ifoni ayithinte kanti kunani nje siyathintelana amafoni mnikaze ubhuti ozayithinta kanti uyasunqaba kangaka wena kwenze njani mnikaze ifoni ayithinte awunamfihlo kahle bhuti wami ikhona imfihlo ekhona. Okay ya khona ikhona imfihlo ekhona ukuthi ngangisaba ukuthi izomosha ubudlelwane bami nosisi nomachongo ngangisaba imfihlo enginawo kahle mina ngokwami ngathi ngumuntu wesilisa mama yaxoleza yabo kodwa ngumuntu wesilisa interested kakhulu kubantu bosisa abadala ikahle ngokusemthethweni ahlahle kumina interested bosisa abadala. I understand lapho melo awungichazele kahle ilapho ngidideka khona ke ahlahla ngikuza ukuthi uzama ukuthini kahle into engizama ukuyisho la ukuthi ngiyakuthanda kodwa ngi-interested kakhulu kubantu abadala kunami. Umuthi abantu abadala mhlawumbe how age 35 yebo lapho nje usabasebenzayo because banothando because ontanga angaze ngaba interested kangako kontanga bami. Ukuthole nini lokho wena uthi usu interested kwabantu abadala because lo muntu usuka naye fantuka high school yebo khona ukuthola usula eThekwini lokho bese ngwa matric before ngifika la eThekwini. Okay melo angibambele lapho uma uthi ukuthole usuka matric mina nawe ngithi yazi sineminyaka emingaki sithandana since ka grade 10 sithandana ukuthole nini lokho ukuthi wena uthanda abantu abadala because sineminyaka mina nawe sithandana why kade uthule nento enje understand lapho ngifuna ukuyithola lapho kahle ukuthi kwenzakalani kahle ngisho ngithi bengisaba kanti futhi ke ngiyimisele ngawo ngoba angishilo ukuthi ngifuna umuntu engizokhula naye kodwa inhloso yami kahle uthando lami lilele kubantu abadala nami mhlawumbe usazongijikela mhlawumbe usazothi ngeke ngikwazi ukuprovide ngalempilo le engikuthembisayo ngoba sisela eThekwini. Okay since sithandana ke leminyaka sithandanile kusho ubunayo umuntu othandana naye eceleni ubuchitha wena nje uqala nini phokubona ukuthi uthanda abantu abadala njengoba ngishilo kuqala kwa grade 12 njengoba ngishilo ngithanda mele angikuzwa mina akhuluma ngithandana nawe unayo umuntu osifazana othandana naye sineminyaka phela mina nawe sithandana sineminyaka namhlanje uzongitshela ukuthi uthanda abantu abadala kodwa lokho akusho ukuthi kufuneka uze kumoshe ubudlelwane bethu buzomosheka phela vele buzomosheka ingakho bengisaba ukuthi angithi uthi wena ubathanda abantu abangangami manje sokubelana isithandane kumina uma ukuthi uthanda abantu abadala yini mina ngisazothandana nawe because usushilo wathi wena uthanda abantu abadala yini uthanda abantu abadala bengayisho la ukuthi lento lesikukhuluma phambi kwasisi but abantu abadala ngathini banothando oluningi engibona ukuthi lungifanele akufanele lasisi lungifanele nolukasisi but olwabo ngathini lunale yanto leya eyunique olukasisi khona likhona yabo angibheki khona lento eyunique like indlela abakuphatha ngayo nanondlela abakunakekela ngayo ngaso isikhathi kodwa angisho ukuthi usisi mhlambe akangithanda akanginakekele uyangithanda usisi siyathandana uyami kulona siyathandana kade sayiqala into yethu
Akukaze kwaphela futhi lento engayibona ngayo nkathi silapha engomeni. Akukaze kwaphela. Sekwashintsha nje ukwenza. Ukuthi phela usuthanda abantu abadala. Kodwa ulona ngizamthanda. Inkingi lapho-ke ngifuna ukwazi ukuthi uzothandana kanjani ngoba phela uyachaza Melo uthi uthanda abantu abadala. Uzomthola umuntu omdala othandane naye. Mina-ke uzongishonisa kephi? Mawuthi usangithanda nami, but abantu abadala uyabathanda. Ngifuna ukuyithola lapho. Uma uthi mina usangithanda, shuthi uchaza ukuthi ngehlukana ngithi. Umuntu omdala la uzowenza njani? Ngoba mina ngeke ngithandane nawe nalowo muntu omdala omshoyo. Wenzani empilweni lo muntu omdala onayo manje? Uthisha. Eish. Nemoto. Yebo khona ngasho. No. Sigijimela ibhodo lichicha. Ngiyakuzwa. Yasizwa isitori sabafanisi. Yebo futhi ngiyasizwa. Sime yena uvo lwakho ngalento osuzwe. Yabona njengamanje angazi nokuthi ngithini. Ngiyaqhaqhazela kwamina. Angazi nje ukuthi ngithini kuyena. Angazi. Kodwa futhi akasekushilo ngeke ngikushintshe. Ngoba nawe uyasho ukuthi kodwa angazi nje ukuthi ngithini, angazi. Futhi sizohamba ngalesinqoma akasithathayo. Uma ukuthi siyahlukana sizohlukana. Wena ungasho ukuthi mawukuthi because uba kusefikile situation la. Wena uthi uyahlukana naye noma you willing to stay even though usuzwe udaba lelo. Uma ngicabanga izinto esedlule kuzona ngonothando lwethu nesikhathi sesithandanile ngeke kube lula vele ngithi ngimiyeka kanjalo ubhuti wami. Ngizohlala soqhubeka. Uyamuzwa usisi wami. Ngiyamuzwa. Yakunika futhi elinye ithuba uyasizwa nesimo sakho. Manje wena uthini-ke wena-ke? Are you willing ukuthi ususe i-last? Let me put it as i-last. Ukuthi ususe leyo last yabantu abadala. Are you willing to change and repent? Noma mhlambe uzoqhubeka nalowo line or focus kumama kuphela sikhohlwe abantu abadala. Ithini wena umisa kanjani? Like listen futhi, and also it's not like a pressure, you know. Sometimes izinto kumele sizenze with step by step, and now siswami njengoba usho ngeke umshiye. Inkinga la bhekene nayo bafo. So I feel like you should support him along the way, step by step. Ungampressurize. Ezwe leyo nto. Yebo ngiyazwa. After all, we are all humans. We make mistakes. We all get tempted. Ilingo. Singasho nje isilingo lesi. Ukubeka Black Life sinomfundisi bese sombeka izandla simthandazele ubhuti. Manje ke thina uyasazi sidume ngana Black Life. Yeah, umzwile ubhuti. Yebo. Ngiyabonga futhi ukuthi wena uzohlala naye. Bafu. Asizameni ukuthi sisamkushintsha. Even into abantu abadala phela benayo phela lento esiyifunayo kodwa ke nawu umuntu wakho. Khohlwa umuntu omdala. Yebo khona ibhuti wami ngimisela ukushintsha, ngishintshela umuntu engimthanda nomuntu omthanda. Sure. Ngasho ukuthi bekuyimfihlo ebengibona ukuthi izongilimaza, ezosikhubaza ekugcineni. Ngizozama ukushintshela mina. Khuluma nawe. Ngiyaxolisa futhi ukuthi le mfihlo le ngi-expose ngale ndlela engi-expose ngayo. Ufuna bekade ngitshela. Kodwa ngiyakuthembisa. Zoba indoda eqotho siqhubeke sithanda. Ngiyakuzwa. Siyabonga futhi. Wena sisi mhlambe akukho mhlambe okusalayo okufisa mhlambe ngabe uyakusho. Mhlambe nje. Akukho. Ha? Akukho. Uzukhala ngo-H indaba o-H wenzeni? Nami kukhona imfihlo ebingathanda ukuyikhipha. Yazi la? Yebo, silalele manje. Asitshatshani futhi ukwazi lokho. Ngoba vele sekuvele kumoshakele. Asikamoshakala. Khona imfihlo ekade nginayo othandweni lethu. Ngithi ngangithembisile ukuthi ngiyofa nayo. Ngoba ngicabanga ukuthi mhlambe if ngiyikhipha izomlimaza uMelo.
okanye iqede ubudlelwane bethu. Mm. Ngoba ijule kakhulu. Ijule impela. Yeah. Awuyidlale phansi sisizwe. Imfihlo ebenginayo nawe Melo. Mawuzokhumbula kahle qala unyaka, uyakhumbula ne? Ngingekho right. Ngathola ukuthi ngikhulelwe. NgoJanuwari, mhla ngingekho right ngiqala unyaka uzothi ngihambe ngiyo-check. Ngathola ukuthi ngikhulelwe. Emva lokho angangakwazisa wena. Kodwa futhi nginezathu zalokho. Izathu zami. Cela ungilinda. Ngathola ukuthi ngikhulelwe, ngase ngisikhiphe isisu. Ngayikhipha ingane yethu. Izathu esenza ukuthi ngenze lento lena Melo bengicabanga ukuthi sabancane. Sisafunda nesikole. Ingane inendleko eziningi kakhulu. Ingane idinga abantu abanemali. And nawe Melo mahleze sikhuluma ngamaphupho wethu ubungitshela ukuthi usafuna ukufunda uqeda isikole kuyinasiqala sakho umndeni. Lenzeka ke iphutha ngisathola ukuthi ngikhulelwe. Ngase ngiyayikhipha ingane. Ngiyaxolisa kakhulu. Lento ngiyabona ukuthi iyangilimaza ngoba sesiside isikhathi ngithule nayo. Ngizama ukuthola indlela ukuthi ngikutshele but bengingayitholi ngoba bengazi ukuthi ngizoqala ngaphi but ngiyabona ukuthi iyangilimaza. Even nisho ngiya kubantu bezulu bangitshela ukuthi ingane kumele ngiyenzele something ewusiko. Manje kuyaphoqa ukuthi ngicene ngikutshelile. Ngiyaxolisa ngalokho engakwenza. Ngiyacela ukuthi kungamoshi ubudlelwane bethu sisuka kude. Khumbula izimo esibhekane nazo. Nami kongesinhloso yami ukuthi ngenze lento engayenza. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyacela ukuthi usulungise izinto lento kungaba ukuthi uqede ubudlelwane bethu but nganginezathu ezithile ngoba ngicabangela mina nawe. Ilokho. Good. Sala ngombheka. Saba nokumbheka. Lafuna bengitshela lapho ukuthi ukhulelwe ingane yethu ngithi. Ufuna ngidlalisa phansi uyangitshela. So ayiceleni amaphupho enginawo but ngangizozama ukusebenza yabo. Kunamboba aboqotho for ingane yami. Angazi. Siswami. Utwawo. Njengoba sekutshelile ke usisi. Thini inqubela phambili sifisa kanjani? Ngiyazi ukuthi mhlambe into ngeke mhlambe uyidecide manje ngoba iheavy yabo. And nami if I can put myself in your shoes, I will feel the same way. But ekugcineni kumele kube ne-solution yabo. So wena, what's your take kwincazelo yasisi noma ngithi imfihlo yasisi? Kodwa manje angazi yabo. Kodwa yabo ngathini? Since mangibuka indlela esekukhulwe ngayo njengamanje ngoba sekulesi sigaba engikusona. Angeke sabalula ukuphinde ngithole umuntu ofana nolona. Angeke sabalula. Kodwa ke into ngimisele ukuthi ngiwathi ngishilo ngimisele ngiguquka. Vele amaphutha ayenza. Ngoba ade kushilo echaze naye ngestory sakho ukuthi kade nginamaphupho kumele ngwafeza. Into nje engingayisho ukuthi ya singaqhubeka. Othandweni vele kuhlezi kuneyinkinga ezikhona. Ngoba angishilo futhi ukuthi ngiyimisele ngaye kanti futhi uyangithemba nami ngiyamthemba. Nakho konke futhi kodwa ke ngimisela ukuthi since sesikwazi ukudlula ezintweni eziningi so lezi izosihlula kanjani sidlule sibabili. Because kumele siye kude mina. True. Shuthi ke kuyomele ngizama ukuthi ngitshela abasekhaya mhlawumbe bezama ukuthi bengilungisele ukuthi ingane ingane siyenzele usiko. Mhlambululeke yonke into ibe kahle ukuthi ngagcina phela sekube ngazi ukuthi kwaba nje into eyenzeka kwaphela kanjani. Ngizozama ukwenza futhi kulungisele lokho. Ngezwa lo? Ngizozama ukulungisela.
But ngithanda indlela okhule ngawo komqondo futhi. Nendlela ohandlisha ngayo ama-situation. Truly appreciated ukuthi awuthanga in a very bad manner. Ngiyacabanga nosisi indlela achaze ngayo nami. Ngiyezwa ukuthi it's something naye ayenza mhlawumbe ngasho ukuthi she didn't think about it properly, but yena uyetshela ukuthi uyacabanga. Like I said, God ukuthi asijajani. I understand what you're going through. Mara, sending is really imfihlo. I guess from now on, ayisekho imfihlo ezo-affecta uthando lwenu. Ngibonge futhi ukuthi bafu wazile ukuthi uphumelele futhi uphathe nentokazi njengoba bengicela. But otherwise, izinto nilungise. Vele le kumele uyenze. Nawe sisi nisupportane nje in general uba ufuna support nawe sasuke la kinga Yeah. but ngigoqa lapho mina ke selithambeme babukele emakhaya nizwile ke indaba imfihlo abafike nazo. Yeah, alukho uthando ngenazi imfihlo lukhona, yes, but dlulwa each and every step by step. Uthando kumele lulungiswe, inkinga zakhona kumele lulungiswe. That's what I'm here for. Black Life TV. Yes, now sikhiphe izimfihlo zomjolo. Bafowethu babukele emakhaya, please do make sure you like, subscribe, hit that notification button just for you to see me as I pull up on your screen and say what's good, what's happening. It's your boy Asile Sharpshooter and I'm out of here. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black